Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane. Masisho sithi ke zikhona nje amathuba emvula esingawalindele engxenyeni eziningi ezimaphakathi ephelezela ukuduma esukuba namhlanje abe mahle, kodwa mawungena ikakhulukazi lapha Eastern Cape koBhayi kanjalo nakwesinye ingxenyeni ke ezilapha kwelase Freestata. Kanti ke masamba siyobheka ikakhulukazi osuku lakusasa, asemahle amathuba emvula esingawalindele ikakhulukazi ke kuzo zonke indawo ezilapha Eastern Cape uyongena lapha KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal zimvula nje singazilindela ikakhulukazi ngokutsha kwenhlamvu yelanga. Ngale kwaloko solindela ukuthi abe mahle kakhulu mawungena la ikakhulukazi engxenyeni ezilapha eMthatha, zibe lapha nalapha mawungena eGauteng nasenyakatho eNorth West nakwezinye indawo ezilapha ngaseFreestata. Ngapha ngasentshonalanga sikaze nje ngamafu kube imkhemezelo ikakhulukazi ke esingayilindela ikakhulukazi lapha koGeorge ngaseningizimu eWestern Cape. Kanti ke masihamba siyobheka ke isixwayiso sakusasa, singalindela nje isimo sezulu esingathanda ukuba nomngozi esihambisana nomoya nesiqhotho ikakhulukazi lapha KwaZulu-Natal uyongena lapha eMpumalanga kanjalo nase-Eastern Cape. Siye ngokuqaphela maseqala lezi mvula ke ngokutsha kwenhlamvu yelanga. Amazinga okushisa likhalisa ingubo lapha kusajoni siyongena eThekwini, eRichards Bay uyongena ikakhulukazi ke eGauteng lithande nje ukuba phakathi. Siye siyongena lapha ikakhulukazi eMessina lithande nje ukukhahlisa ingubo. Ngapha ngasentshonalanga lingathanda nje ukukhahlisa ingubo ikakhulukazi ko-Upington, nokho akufani mawungena kodwa ke eKapa. Kanti ngokuphaka kwenhlamvu yelanga ngivumele ngisho ngithi ke lo belikhipha umkhovetsheni ko-Upington, nokho eKapa lithande nje ukufudumala okanye lishise ngokuphakathi. Eastern Cape lithande nje ukushisa kakhulu likhipha umkhovetsheni. Ubheka KwaZulu-Natal uyongena koMnambithi koZakheni koPietermaritzburg kuthanda ukubanzima kakhulu. Sihambe siyongena kwelase Freestata lithande nje ukuba phakathi kulezo ndawo lishise futhi ngokuphakathi mawungena ikakhulukazi ke eGauteng uyongena lapha eMessina la zobe likhipha khona ke umkhovetsheni kulezo ndawo. Ngithatha intambo ngiyibuyisele kuThabile ngisho ngithi ke ngiyayithetha indawo benobusuku obuhle.